Uthi bewazi ukuthi kunabazali ababulala izingane zabo ngenhloso ngoba bezibona ziyizikhubekiso endleleni abafuna ukuphila izimpilo zabo ngakhona, noma befuna ukuhlomula ngokwezimali. Kuze kube netemu lokubulala okubizwa ngalo i-filicide. Igama i-filicide lisuselwa emagameni esiLatini okuwu-filius, elisho indodana, nelithi philia, elisho indodakazi, kanye nesijobelelo u-cide elisuka egameni elithi caedere, elisho ukubulala. Lokhu kungaba ukubulawa kosana olusanda kuzalwa, ingane encane noma ingane esikhulile. Lesi senzo singaqhutshwa ngunina noma nguyise. Lokhu kubulala kubhekwa njengokwephula kakhulu isibopho somzali sokuvikela nokunakekela ingane yakhe. Filicide iyicala elinzima ngokomthetho futhi iphinde ibe inkinga enkulu emphakathini nasengqondweni. Ishaqisa kakhulu ngoba abantu abaningi bakholelwa ukuthi umzali kufanele abe ngumvikeli wengane, hhayi umuntu oyilimazayo. Yingakho i-filicide ifundwa kakhulu emikhakheni yezengqondo, yezomthetho kanye neyomphakathi. Uhlelo lokuhlukanisa izizathu ezisetshenziswa kakhulu lwakhiwa udokotela wezifo zengqondo zomthetho uPhilip Resnick ngo-1969. Lolu hlelo uhlukanisa izizathu ze-filicide zibe zinhlobo eziyisihlanu eziyinhloko, kanti ucwaningo lwakamuva lwengeze imininingwane ethinta ubulili kanye nezimo ezithile. Kunezinhlobo ezinhlanu zalolu hlobo lokubulala. Olokuqala yi-altruistic filicide yobubele. Lena-ke umzali uyenza ezikhohlisa ngokuthi uyenza ngothando noma uyenziswa ukukhathalela inhlalakahle yomntwana wakhe ngokumhlenga ekuhluphekeni okungaba ngampela kuyenzeka noma kusuke kusengqondweni yakhe. Izibonelo kuba ukuthi umzali uhlela ukuzibulala kodwa engafuni ukushiya umntwana ngemuva emhlabeni awubona unonya. Okunye ukubulala kozwelo, njengokucisha imishini uma ingane igula kakhulu noma umzali enokucindezeleka emoyeni. Okwesibili, i-fatal maltreatment noma i-accidental filicide, ebizwa ngokuthi i-filicide engahlosiwe. Lokhu-ke kuchazwa ngokubulala ingane ngokungenhloso, njengokuhlukumeza ingane, ukuyincisha ukudla noma ukujezisa ingane okugcina ngokuyibulala. Kube khona i-shaken baby syndrome noma bayibiza nge-battered child, lapho ingane umzali eyixukuza ize ishone. Kube khona ne-Munchausen syndrome by proxy, lapho umzali egulisa ingane yakhe ngamabomu efuna ukubukwa nozwelo okungenzeka kubulale ingane ngokungenhloso. Okwesithathu, acutely psychotic filicide. Lena-ke bayibiza nge-filicide yesimo sokuphazamiseka okukhulu kwengqondo. Lokhu kubulala kwenzeka uma umuntu ephazamiseka kakhulu ngokomqondo, engenasizathu esinengqondo, kodwa eza izinto ezingekho zithi akabulale, njengokuthi akholelwe ukuthi ingane ingenwe umoya kasathane noma kumele ibulawe ukuze ivikelwe ukuthi ingayi esihogweni. Eyesine, unwanted child filicide, ebizwa nge-filicide yengane engafuneki. Lapho-ke ingane ibonakala iyisiphazamiso empilweni yomzali, enkululekweni yakhe kanye nasebudlelwaneni bakhe. Lana-ke kukhulunywa ngezingane ezingazalwanga emshadweni noma izingane zobudlelwane obudlule esezibonakala ziwumthwalo kumlingani omusha, noma lapho kubonakala ingane iba yisikhubekiso kwizinhloso zakhe zekusasa. Lapho kuba khona ne-neonaticide, lapha ukubulawa kosana kungakapheli amahora angamashumi 24 luzelwe. Kuvame ukwenzeka ukuze kufihlwe ukukhulelwa. Eyesihlanu futhi okuyokugcina, i-spousal revenge filicide, okuyi-filicide yokuziphindselela kumlingani. Lapho-ke ingane ibulawela ukujezisa omunye umzali. Kusuke kuwukuziphindselela uma kube khona ukungathembeki noma omunye ehlukene nomunye noma emlahlile. Ingane isetshenziswa njengethuluzi lokuzwisa omunye ubuhlungu obungelinganiso ngokwemizwa. Kuye kwenzeke ukuthi kunezimpi
zomshado noma kunodlame ekhaya noma kunezimpikiswano ngokuthi ubani ozogcina ingane. Enye imbangela enkulu ingcindezi yempilo, ubumpofu, ukungasebenzi, ukungabikho kokudla, udlame lwasekhaya, kanti nokuhlukumezeka ngokozwelo kungamcindezela kakhulu umzali aze angakwazi ukucabanga kahle. Abacwaningi bahlonze ezinye izimo ngaphezu kwalezi ezinhlanu zikaResnick. Phakathi kwazo kukhona umona, ukunqatshwa. Obaba bangabulala izingane abasola ukuthi akuzona ezabo, noma babulale ngenxa yomona wokuthi ingane ithola ukunakwa kakhulu kunabo, noma ngabe kuthiwa ingane abayizalayo. Kube khona ukuhlukunyezwa ngokocansi, lapho izingane zingabulawa ukuze kungaveli ukuhlukumeza ngokocansi, noma zibulawe ngaso leso sikhathi zihlukunyezwa ngokocansi. Umehluko wokubulala ngokobulili. Omama bavame ukuhlanganiswa kakhulu ne-filicide yobubele, eyokuphazamiseka ngokwengqondo, kanye ne-neonaticide. Ilapho omama besebenzisa kakhulu ukungazinaki izingane kwesinye isikhathi bazikinye, baziminzise noma bazidlise ushevu. Obaba bona bahlanganiswa nokubulala kakhulu kokuziphindiselela, ukufuna ukulawula kanye nomona, kanti bona basebenzisa kakhulu udlame njengokudubula, ukugwazwa kanye nokushawa. Babuye futhi bahlanganise nenye i-felicide ebizwa nge-femilicide. Lena yenziwa kakhulu abesilisa la abulala khona umama kanye nabantwana. Ngiyabonga, ngicela ningakhohlwa ukulike, commenta nokushera and follow.